Nkosikazi, siphila kwelinye izwe manje, izwe okuthiwa elenkululeko. Kodwa uma uthi uyabheka akukho la sikhululeke khona. Mhlambe-ke bakhona abakhululekile thina esingaboni, ikakhulukazi intsha yethu le esey'khungweni ey'phakeme zemfundo, ayazi noma liyaphuma noma liyashona yini. Iphuza utshwala, idla iy'dakamizwa, into ongayiqondi. Sikhalela imali yethu ethathwayo le kuthiwa i-NSFAS esikhokhelwa ngayo ey'koleni, kodwa kunokuba sifunde zithenga utshwala, zibhubhudle ingazuthi ziphuza amahewu noma udrinki. Lafa elihle kakhulu nkosikazi, asazi ukuthi kuyothiwa kukuphi kube kukuphi.